Sanibonani bahlali emakhaya, igama uVuyo Lwethu Gwala. Namhlanje ngila eRenkonyeni Municipality. Welcome to our podcast Inkezo Yolwazi, la esikhuluma khona nabaholi abahlukahlukene ukuthi basitshele kabanzi nje ngeinhlelo abanazo in terms of service delivery endaweni zabo. Namhlanje ngila eRenkonyeni Municipality, ngihamba noMeya usodolopha wendawo, umama uZodwa Mzindli. Sawubona mama Mzindli. Sawubona dadewethu nabalaleli beInkezo Yolwazi, ngiyanibingelela nonke. Siyaphila namhlanje. Hayi siyaphila. Namhlanje ke siku-VIP sise umama uZindli uthe nje wozani nize i-studio, i-office lakhe silitshintshe into a studio. I-office lakhe nje liyi-studio bahlali emakhaya. Namhlanje sizokhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu, indaba ye-service delivery. Ungasitshela nje kabanzi ukuthi what are the programs ekade ekhona over the past 5 years selokhu kungenile kwi-administration, ongathi nje mina ngiwumama uMzindli ngiyaziqhenya ukuthi hayi siyiRenkonyeni we have delivered to umphakathi wethu. Ngiphinde ngibingelele maningi kakhulu nabangazi isikhathi sethu ukuthi sizosibeka kuphi, kodwa ngingaqala ngisho ukuthi eWard 36 senzile inkulu hall esesidlulisile sayinikeza umphakathi. Uphinde lawa iyamba ngama-cluster ke ngoba iRenkonyeni inama-cluster 7, so awu7, so leyo iku-cluster 1 eWard 36 inkulu hall sisanda kuyivula nje siwunikeza umphakathi. Bangayibona abantu bendawo simo esihle kakhulu abangakwazi ukuthi bayisebenzise. Bese kuba iWard 29 senza i-repairs yeMbele Bridge. Kune bridge athe umuntu efika ngo-2021 elali delay